Ngokwezibalo ezikhishwe ababhekele ukuthengiswa kwezindlu, iNFB January Property Barometer sehlile isibalo sezindlu ezithengwayo sakhuphuka esalezo eziqashisayo kuleli kusukela ngenyanga eyedlule. Bathi umnotho wakuleli okhula kancane, ukucishwa kukagesi ngenhloso yokuwonga kanye nokungabibikho kozinzo ngakwezombusazwe kwenza ukuthi abantu babe manqika ukuthenga izindlu. Isikhungo esihlola ukukhula komnotho wamazwe omhlaba iMoody's siqagule ukuthi ukukhula komnotho wakuleli kuzoba ngaphansi kwe%. Lezi izindaba ezimbi embonini yokuthengiswa kwezindlu ngoba kusho ukuthi sizokwehla isibalo sokuthengiswa kwazo. Lokhu kusho ukuthi imboni yezokwakha izosithola inesibalo esiphezulu sezindlu eziqashisayo kunalezo ezithengiswayo bese kwehla nenzuzo. More real capital value decline. Our forecasts at First Rand are for GDP growth to stumble along at mediocre levels, not far from 1% per year. And I don't think that's enough to significantly stimulate property or demand for either for space from the tenant population or demand for property itself. Lesi simo sibeka ingcupheni nemisebenzi yalabo abasebenza kule mboni. Kunzima kakhulu because asithi everyday vela thina sizama ukuthi no sizalana sizomake simaketa umsebenzi manje mase kavala kanje sekuba nzima kithi because asithola umsebenzi kanjalo. Ngiyabona amafamily la eRobertsville njoba avalwa kanje yabo sithi manje thina la icommunity siyaffecteka according akusena play. Ungabazane ngemgomo yakuleli ukushaya ngolonwabu kokulethwa kwezinguquko kwenza ukuthi abanikazi bezindlu nabo babemanqika ukuthengisa. Yize bethi itshele mngothi kepha ke banethemba lokuthi inkulumo yesabelo mali sakulonyaka ezokwethulwa ungqongqoshe wezemali uTito Mboweni izoheha abatshali imali. Investor confidence has been eroded of what has been happening. We're actually hanging on a thread of being downgraded. So we're hoping for a miracle with a budget speech of our Minister Tito Mboweni. Imboni yezokwakha incike kakhulu ekukhuleni komnotho. Kepha ke okwamanje abakule mboni kuzomela bayibambe ishisa.